yini all over? I-all over ngento eyenzakale izolo. Sikubonile okwenzakele. Kepha sibonga uma-art, ama-art, amulawuhad, Thokozile. Umthethokazi ula. Ufikile umthethokazi. Uzofaka umthetho. Kuyahlukaniswa ke manje. Amadoda nabafana. Thokozani. Sibonge kakhulu ama-revelations abekhona ukuthi umuntu omnyama acaciseleke ukuthi sime kuphi. It's quite clear inkinga yethu ubuholi. Asinabuholi eAfrika. Bakhona abantu who purport to be our leaders, but they don't have the heart of a lion. Inkosi must have the heart of a lion. Not about ukubulala nje kuphela. Kepha you've got to confront the past ngaleyo nhliziyo. Into eyenza ukuthi ngithi imizwa yami it's all over is because la bengithi khona kune progress ebantwini abamnyama. Hayi ithemba lami lifiphele izolo. Lifiphele izolo ngoba ever since we were colonized, uQueen determines who sits on the throne. Ibhlungu leyo nto for umuntu omnyama ukuthi we are going to be forever slaves of a fake queen. Ubukhosi bethu thina bukhulu kunabo bonke ubukhosi obukhona. Abukho ubukhosi obukhulu ukudlula ubukhosi bama-Afrika. Manje mawuyinkosi eAfrika awumelanga isizwe sakho nje kuphela. Umele yonke iAfrika le. Kepha manje uma uzosifaka phakathi usitshele ukuthi we must assimilate nabelungu, asingeni thina leyo. In that assimilation uzohamba uwedwa. Tina, we want to come out of this system. Ingonyama Simakade. Asingene ebukhosini bakwaZulu. Tina singamangwana. Sizokhulumela ubukhosi bethu. Kepha ngithande inkulumo kaSimakade. Ngonyama. Bayethe. Wena wendlovu. Thokozani. Njengoba ngisho ukuthi asingene lutho ebukhosini bakwaZulu. Kepha singabantu abamnyama. Sidinga umholi ozosikhipha kule ncindezelo esikuyo. Munye yethu umuntu engimuzwa bonke inyama. I'm sure nani nimamele. Uthi asiyeke ukuba yingcelebane zabanye abafana. Bayethe. Wena wendlu. Asiyesithande ukugambukela ezintweni zabantu. Abantu bazothatha ama-decisions abo. Uma umholi waseLimpopo ekhuluma izwi elikhuluma nenhliziyo yami, ngiyathinteka. Ngoba lo muntu
unginikeza hope for a better future ye-Afrika. Ngoba inkinga it's on the continent. Iqiniso sidinga abaholi abazoyibhidliza le system esikuyo. Wonke umuntu usakule le cycle yobukhazikhazi. Buka nathi eDK sihlale siyi-4-5 kepha manje isizwe kancane siyabona la siyakhona. Kuthiwa first impressions last. So into ekhulumayo ebantwini ayihlale izinze ngaphakathi kwabantu. Into nje engayisho nje ukuthi thina eMangwaneni uNdabezitha umlungisi nombambele umfwabo umenzi. Thina into engiyaziyo eMangwaneni alingeni iBhayibheli esigodlweni. Kuthe kushone indlovukazi eyayisiphethe thina Mangwane. Sala kuzabafundisi bathi bazomkhapha. Sayala thina leyo ngoba idlozi esihloniphayo emsamweni waseMangwaneni uMatiwana angwathi kozani. Manje ke thina into engiyaziyo leyo ukuthi awukwazi ukuxuba okhokho bakho nezinto ezingakaze zaphila. Angeke thina eMangwaneni sithi sizonibusa ngale ndlela engigqilazile. Indlela yeChristianity imoshe yonke umuntu waseAfrika. Sahlubuka kule mvelo okumele sixhumane nayo. Manje ke umholi oma ngaphambi kwethu, it doesn't matter ukuthi ubuya kweyiphi indlu, khumbula ukuthi singabangoni sonke ama-Afrika singabangoni ngoba silandela umthethokazi uma-anti. Yingakho kokuthiwa singabangoni, because we never violated the laws that govern the universe. Manje ke masibuka ke ama-date ukuthi abantu bazalwe nini. Ingonyama uSimakade beke bungaza ibirthday yakhe izola Ndabezitha. Hey, uma-aunt uye kumele azobuyisa lo mthetho. And usaphimisele wathi mina ngifisa ukuhlukana nalendlu yengcindezelo, indlu yabalungu. Angaziko umuntu omnyama ongamzwanga ukuthi yini inkinga yami, ngoba inkinga yami na wonke umuntu emhlabeni, inkinga yethu umlungu. Zonke izimpi esinazo amongst ourselves kumele siyibekele esayidini, sibhekane ngqo nenkinga yethu. Inkinga yethu nabo bonke abantu ababekela e-Afrika. So sesivulekile amehlo, sesiyazi i-fake
neqiniso. Angakho sasikhohlisa thina. Abantwana la ku social media bathi you are dealing with the wrong generation. Asifani nomkhulu wethu. Silayitile manje. Manje mawusondela kithi ungasondeli ngomqondo nomqondo kamkhulu wami. Ngoba mina ngivuse enye inkosi eyalayo konke lokho kwenzakalayo. Ngabhedla ngempilo yami. Uma kumele ngife ngifele lobukhosi. Kemet. Isiviko sobukhosi. Thokozani. Akiyenzi lento ngoba ngifuna ipopularity. Sizolungisa ubukhosi. Kwathi ngena ngigajekwa esigodlweni eSprings kuthiwa idlozi elehla lathi liyinkosi lizolungisa ubukhosi base-Afrika. Manje ke simela thina angeke uze ungizwe nangelinye ilanga ngitshela ukuthi manje ngoba sengimi ngalendlela ngikhuluma ngalendlela then amabhavu umfowethu eBackville mina ngi-operator behind ukhosi bambulapha ukuthi ngigade ukuthi laba basiholayo